uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela umndeni wonke wakwaBamtsebande, ngibingelele abazalwane bonke basentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngibingelele abazalwane bonke basekhaya lezwi. Kwelihle igama likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Ngiyathoba kakhulu bangcwele, ngiyambonga uJesu. Ngibonga ukuba sentabeni ngihlanganyele nabazalwane bonke basentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiphinde ngibonge futhi ukuba sekhaya lezwi. Impela icebo likaNkulunkulu ngevinjwe. Ngike ngacela umkhuleko phambilini, ngiceliwe kwi-Department of Traffic uba ngizothandaza. Ngambonga uNkulunkulu engisebenzisa nami ngenye indlela. Noma-ke emva kwalokho izimpi aziye kuba khona ngoba ngangaplananga ngedwa, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu wembula iy'mfihlalo zakhe. Namanje ngiyabonga ukuthi umpostoli wasifundisa ukuzila ukudla, ukungena emkhosini wokuzila ukudla. Waze wathi futhi singamtsheli. Hey, bazalwane, ngibuka ummangaliso. Kunobufakazi nje bangcwele engizobudlulisa maduze, kodwa kwenziwe umthandazo nokuthatha iy'mfundiso esizifundiswayo lapha ekhaya lezwi, umampostoli nabampostoli. Abantwana baNkulunkulu abanothando olumangalisayo. Bazalwane, ungaze umangala ukuthi awusengaba yinkomo edla yodwa. Ivangeli elishunyayelwe lapha ekhaya lezwi likwenza liyathintitha. Ithintitha ngisho abazalwane obuzitshethayo abazalwane impela bayakhonza futhi bakuthanda. Kodwa nje uNkulunkulu ngibuka isimangaliso, sengaba inkomo edla yodwa. Kuyazenzakalela. Ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu uthintithe bonke, wabasusa abantu, wabona ukuthi bengabadingi eduze kwami. Ngiyambonga kakhulu uJesu ngalokho, ukuthi hawu, kazazibuze njani manje, kanti sengenjani? Senginesidina kula bantu, nabantu bengitshela ukuthi nje sihlala nabo bayeza sibingelelane kube kuhle. Namhlanje sebeyangibaleka, kanti yinto kaNkulunkulu ebekiwe. Ngiyambonga uNkulunkulu nanokufunda ngenhlambuluko bangcwele. Ngixolise Nkosi yami, ngithe ngiyafakaza ngathi umama angangasho ukuthi umamcele, ngathi uMasekwanti umamcele. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba umpostoli, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Baba, kukhona into uNkulunkulu angenzele yona ngesonto ekuseni. kuLwesihlanu umfana wami, undodana wami akangenanga emsebenzini, kuzoba uLwesihlanu. Kufanele ngabe uyongena emsebenzini. Kwakhona nje lokho enhlizweni yami ungabi mnandi. Kube khona nje kungathi khona into ezithile ezokwenzeka mesebele emsebenzini, ngoba umphathi wakhe engathi wayengamazisanga. Ebesebuyela emsebenzini ngesonto, ngimbuze kusesekuseni ukuthi isimo sihamba kanjani. Athi umphathi uthena njengamanjena akazokhuluma lutho naye, abahamba e-ofisi. Uthi ediniwe. Hhayi, bese ngithi mina, hayi mntanami, unephutha nawe, kodwa-ke ake sikhuleke simcela uNkulunkulu ukuthi angenelele. Lokhu nje uthi uJesu Kristu uyinkosi. Lokhu usho njalo nje, lokhu usho njalo nje, lokhu usho njalo nje, lokhu usho njalo. Kanti mina ngaleso sikhathi ngisemkhosini, ngiqale nje ukungena emkhosini ngoLwesine, kuzoba uLwesihlanu. Ngesonto ngangiphuma-ke emkhosini. Nangempela uma engena athi uthe nje engena, wayesethi akuze owenyunyana, bese kuza isekela lakhe bezokhuluma naye. Uthi ngavele ngabona nje ukuthi hayi ma, kusho ukuthi kuphelile. Uthi kodwa ngalokhu ngithi nje uJesu Kristu inkosi. Wathi uma engitshela nje mina kanjalo, ngavele ngaguqa phansi ngathi, Nkosi, wonile ngiyazi, kodwa Nkosi yenzela igama lakho. Ngathi nje uJesu Kristu inkosi. Hhayi, bangene-ke. Uthi-ke esikhundleni sokuthi mhlampe kube khona akukhulumayo kunzima, uthi avele athi nje, yazi shange ngingenelana, ngicasukile, ngidiniwe, ngoba ngivele ngabona ukuthi awungiboni, ungithatha kancane. Kodwa manje sekunalokho enhlizweni yami ukuthi hhayi,
angehlise umoya, sikunikeze izeluleko ukuthi lokho okwenzakalayo kumi kanjani, kwenze kanjani. Ukuthi bavele baba umpostoli bameluleka baze basho bathi, uyabona nje omunye kulabangani bakho onabo, labo ojwayelene nabo abaseduze nabo. Uze wathi sikhuluma izolo, sikhuluma ngawe ungekho. Wathi nanithi kubanjani? Wathi bhasobhala abantu ophila nabo ngoba noma ngabe kuthiwa khona okushilo ubikile, bavele bathi uqinisile kodwa wena mawubona. Eyi baba ngambonga uNkulunkulu ngathi mntanami, uma uzobalekela ukukholwa awuzokwazi ukuthi uzophepha kanjani. Ngoba uyambona uNkulunkulu usekulwelile lempi lena. Uyasebenza-ke ku-right. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu. Eyi ileluleko zakho baba. Ungena emkhosini uNkulunkulu khona izinto azenzayo ezimangalisayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Angibingelele baba umpostoli noma ngumpostoli egameni likaJesu. Bangcwele, abangcwele bonke endlini entabeni likaJehova. Entabeni likaJehova nasekhaya lethu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu nasekuseni. Xose ukudelete sisale sicofokile sakuvala la ilento zama-cellphone ziyasidida. Hawu baba siyabonga kakhulu ngenkonzo umpostoli kaNkulunkulu. Siyabonga imfundo inkonzo kamfundisi mamcele ebinomlilo emnandi ngendlela eyisimanga baba kulekhuluma ngawo amahubo 116 verse 15 kuyigugu emehlweni kaNkulunkulu kaJehova ukufa kwabangcwele bakhe. Baba wachaza uNkulunkulu ngawe ngokufa, wachaza baba siyamdumisa uNkulunkulu, wachaza. Siyabonga kakhulu sange saphumelela kwalile izala izinto zomhlaba, siyaxolisa abangcwele baba sinobufakazi nkosiyami. Sabonakala sithule ubufakazi bukhona buningi. Umntwana wami cishe nje walimala ngemoto ekuseni baba, ekuseni yathi ayimqede imoto ephazanyiswa amakhumbi, yarawunda ingane nemoto, yarawunda imoto excuse me, nemoto kwasiza itshe bamasithi sithole itshe, sesifika kuyitshe ithi bengishiya igama likaJesu, ngishiya igama likaJesu yaze yama isibheke esigxobeni sogesi sisiyophehlizeka lapho. Ngiyamdumisa uNkulunkulu wasekhaya lethu entabeni likaJehova. Mkhulu impela sivikelekile baba. Siyambonga uNkulunkulu asambulele ngawe sigcine nathi sifikile ekhaya lethu. Siyambonga sivike sinobufakazi buningi. Igama likaJesu lasilwela umkhuleko, sinike wona uyasilwela ey'mpini ey'nhlobonhlobo. Siyamdumisa nje ukuthi akumise baba ume njalo umlalelo kuyisisebenzi sakhe. Siyafundisa okuningi. Kade ngibuka nje wabengena emanzini ethi Nkosi yami buka indoda endala kaNkulunkulu ngena emanzini and ekwenza uNkulunkulu ungaguli ungabikho pneumonia ngoba ungowakhe. Siyabonga baba kakhulu kungulabe nani nomama ifundiso. Siyafundiswa okuningi, siyakhiwa. Nime njalo nje kulasimisele nina nime. Siyabonga abangcwele. Inkosi yenu ime nani. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabingelela baba umpostoli nomama umpostoli nabazalwane bonke entabeni likaJehova. Kuyabonelela nasekhaya lizwi ithi uJesu Kristu inkosi. Ithi lana ke ngidlulisa umbono engeke ngawubona. Bengikhuphuka ngihamba endleleni ekhuphukela entabeni. Lena intaba engiyaziyo nje yangithi, kodwa engikuphawulile beyiphakeme kakhulu nalokho engiyaziyo khona. Mawubheka le ndleleni kukhona izinto eziqoshiwe ezilingana nezinyawo, ukuthi unyawo lungena kulesikhali lungene kulesikhali ubuqhuphuka uyaphezulu. Ngihambile-ke kule ndlela abazalwane ngizibona ngihamba kuyona. Mangiphakathi nendawo ngizwe umsindo omkhulu, umsindo ukumemeza manje ukuthi angeze bathini. Ngikhuphuke mase ngizofika esicongweni kube khona into engithathayo ifike ngifake ngithi dlwa phakathi kulaba bantu. Mangifika lana kuyamenyezwa, kuyadunyiswa, kuthiwa haleluya, haleluya, haleluya. Mangingena phakathi ngifike ngizwe ubumnandi engingabazi, nani ngidumise, ngimemeze, ngisho haleluya. Bese ngiphendula amehlo ngibheke ngale ngiqhamuke ngakhona, ngibone intambo yabantu beza bezongena phakathi kule ndawo esikuyona. Mangibuka kulabantu khona ngisho abantu abadala, kodwa kulabantu ayikho noyedwa ohamba ngobhoko, bonke bayahambela nje bezongena kule ndawo. Kwaba khona ubumnandi lapho engingakaze ngize ngihlangane nabo, ubumnandi umuntu akabuzwile lapho.
kwase kwaba sengathi-ke ngibuyela engqondweni yami, kwase kukhona into umbuzo ebuza ukuthi yini edala ukuthi iy'nyawo zikwazi ukungena esikhaleni, ngoba lapha nobungabheki phansi kodwa ubheka phezulu esicongweni sentaba. Kwase babuye impendulo ethi izwi mawumezwini likaNkulunkulu. Kwase kwambuleka izwi amahubo 119 uvesi 105 futhi izwi lakho liyisibane ezinyaweni zami nokukhanya endleleni yami. Iye ngabuka-ke bazalwane ukuthi uma sihlele ezwini kaNkulunkulu akukho esingekwazi ukukwenza uma sizolizwa bese siyalenza. Kase kufika nje kimi ukuthi kazi-ke ngempela ngabe sifuze bani uma singezufuza ubaba umphostoli noma umphostoli abasifundisa kangaka ngeenkonzo zabo nsuku zonke. Kwavuka-ke izwi lapha kumaGalathiya 6 uvesi 6 uthi elithi kepha yena ofundiswa izwi makahlanganyele naloyo omfundisayo kuzo zonke izinto ezinhle. Asihlaleni ezwini-ke bazalwane, senze lokho okufanele egameni kaJesu. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela umpostoli Baba uNsibande, ngibingelele nomama Nsibande, ngibingelela abazalwane bonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngidlulisa ubufakazi bebaptize ukuthi kuhambe kahle konke. Before baptist ngike ngathatha u5 days womkhosi ngibuza kuNkulunkulu owadala izulu nomhlaba ukuthi ngingene kumbhabhadiso. Kusenjalo embonweni ngezwa izwi lithi usubhalisile yini, ngathula ngangaliphendula. Emva kwalokho ngase ngibona omunye umntwana nje ephethe ibhuku eza kimi ethi usubhalisile, ngathi mina yebo sengi-right sengibhalisile. Emva kwalokho ngabona abantu bephethe amabhuku bevuma izono zabo besuka behlala. Mase kuyigema lami elami ibhuku laduka. Ngamane ngathi hayi sengizovuma engikukhumbulayo. Ngenkathi ngiza ngibone uJesu ngisathi ngisavuma izono zami. Bese ngiyalibona-ke futhi ibhuku selisesandleni sami ngiyivuma izono zami zonke. Emva kokuzivuma izono ngibe sengibona embonweni uJesu emile emanzini engathi mina ngiza emanzini ngizobhabhadiswa, ngigqoke ezimhlophe noJesu ugqoke ezimhlophe and nobaba na ugqoke ezimhlophe. Ngibona ngithi hawu kanti ngizobhabhadiswa uJesu uqobo lwakhe. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Bese laphaya ngiyabonga kakhulu ngibonile nesidlo besiklini. Ngiyambonga uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba Nsibanda. Last month ngikhiphe okweshumi. Untombazana wami unomntwana, wathola umntwana nge-Easter Sunday. Wasethi kulo nyaka akazi ukuya esikoleni soya next year, ubehleli ekhaya engasebenzi. Belokhu e-apply kulokho kuthola ingenzeki lutho. After ngikhiphe okweshumi wathi lade efake khona befake ebhenki nasestudio 88 bambiza wenza i-interview bathi akalinde. Last week Monday wahamba wafake Mr Price same time enze interview. Saturday bamfonela njengamanje kwi-training yaka Mr Price bathe uzoqala khona 7-2 khona usisade lokhu ehlenyuka etown la ngihlala khona eLadysmith. Last week ngathatha imali ngangena esitolo ngamthengela kazola sikhathi ngemnikeza ngathi uJesu Kristu inkosi. Since lapha ngisiphinda ngambona etown njalo manje etown mayithi ngiyambheka la jwayele ukuba khona ngasesipake kuJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngithule ubufakazi baba bokumbonga uNkulunkulu kakhulu. Ngicabanga ukuthi uyakhumbula ukuthi ngike ngacela umkhuleko ngizothatha indlela eyeMozambique. Sithe masiphekelela endleleni eya kwi-bridge lakwaTembe kwaqubuka igama elithi uJesu Kristu inkosi. Kwanento ethi angisho nje kwaze kwaba kathathu. Ngithe mangiqeda kwabe kuqhamuka izinja ezimbili and udrayiva owayesiqhubela iteksi
wayihamba ngesivinini esiphezulu. Uma kuqhamuka lezinja ibhayizi iteksi inhlanhlathe iphume emgaqweni, hhayi ibuye emgaqweni kungabikho olimele. Kuthi endleleni nje futhi sisaqhubeka kanjalo singekaleqi i-bridge, kuzenzekele futhi kumina kufike ukuthi angibize ngisho ukuthi Jesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Bangibuka abantu etekisini. Sikhashana nje kuqhamuka ezinye izinja futhi, nayi iteksi sigaqaze endleleni izama ukuvika lezi nja. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ukuthi uNkulunkulu uhambe nami, uyasho ukuthi kukhona ebekwakuzokwenzeka. uNkulunkulu unamandla, ngiyambonga uJesu kakhulu ukuba ungena kwami ekhaya lezwi. Kuningi okwenzakalayo phakathi kwekhaya, ngoba nje kunobufakazi ekumele ngibethule. Nengane yami ebeyikade ihlanya, ngikutshela ngohlanya baba ebeliboshwa, iyaphila, iyasebenza. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, uNkulunkulu owangiholela ekhaya lezwi. Ngiyambonga umehluko omkhulu kakhulu, nanokuthi iy'mfundiso ziyangakha. Umkhuleko wami usekutheni uNkulunkulu akangisize, angenze ngibe yilento ethandwa uyena, angisebenzise. Yikona engikufisayo enhlizweni yami. Ngiyabonga kakhulu Baba, iy'mfundiso zakho ezi-strong nje kakhulu kuthina. Usiphethe ivangeli lakudala elasikhulula ezonweni. Siyabonga Baba. uJesu Kristu uyinkosi. Siyabingelela mpostoli ekuseni baba, bingelela ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyabingelela kubaba nakumama, siyabingelela ebandleni lonke likaNkulunkulu. Mpostoli, ngicela kwendlulisa nje kubonga kakhulu uNkulunkulu ngemsebenzi lekawendile lesisuka kuwo we-weekend. Selongithulile ngiyalalela abazalwane balethu ubufakazi. Nkosi yami, nabaningi lebesinabo. Mina ngifundzela okuningi nangifika endabeni yendlu kaJehova. Kuningi lengikufundzile, ngifunze nje tinto letiningi nami lebengingatati, kodwa ngifike ngatibona endabeni yendlu kaJehova. Ngabona kuthobeka kwebazalwane, kuthobeka enkonzweni, kuthobeka noma libandla seliphumile selingaphandle. Ngabona nje lenye into lebengingayati yendeka, kodwa sengiyabona ukuthi uNkulunkulu wathola inhlitiyo yakhe, wathola indzawo lapho atawuhlala khona endabeni yendlu kaJehova. Siyabonga kakhulu mpostoli, siyabonga kakhulu. Uma umuntu afika lapho ucolo, uma umuntu efika lapho ekhaya lezwi, ungathi umuntu angabe sakasahambi, asalahlala nje impela, alinze ukuthi uJesu utawubuya nina landzela ibandla. Ngoba umuntu nakaphuma lapho ungathi uphumele eveni, selenhlitiyo iyasala lemuva. Mina nje ngitiva ngasolo ngisele, umoya wami ngathi usolo usele khona lemuva. Ngiyeva ukuthi ngisekhaya la ngikhona khona, kodwa ngisolo ngisele emuva, angikabuyeli wonke. Kunalesinye nje isimo lengisibonile ekhaya lezwi, Nkosi yami, endabeni yendlu kaJehova. Siyabonga mpostoli, mina nje ngiphakamisa liduma uNkulunkulu, ngoba nasendleleni ngihambe kahle, ngabona nje uNkulunkulu ukuvikela kwakhe, emandla akhe enda umsebenzi. Siyabonga kakhulu mpostoli wami, siyabonga kakhulu impela mqotshwa kaNkulunkulu. uNkulunkulu ukugibele, uyakusebenzisa impela. Siyabonga nje impela nasebandleni lonke. Ngijabuliswa nje kubona abazalwane labathobile ngale ndlela le, bathobile abazalwane basentabeni yendlu kaJehova, bathobile. Nkosi yami, bathobile. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu Baba. Sithi uJesu Kristu uyinkosi. Hhayi, asilisho mahala leli gama leli, liyaphila. uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga impela, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi. Ungisibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelele ekhaya lezwi, abazalwane bonke
Ake ngixolise nje ngithe ngiyaqopha la i-VN yami yangezwakala. Ingakho ngidilithile, ngiyaxolisa kakhulu, kodwa-ke nakhu ebengiqonda ukusho nje ukuthi uNkulunkulu ngilibonile icebo lakhe lingavinjwa emngcwabeni kamfundisikazi. Ngilibonile lingavinjwa, kepha usathane ubethu uy'hlomile iy'khayana zakhe. Zaphendukize. Siyabonga kakhulu ukuthi uyasiqinisa konke afuna sikwenze bese siyakwenza, usathane ajabe. Bekubonakala bekuzwakala ukuthi khona impi ishosha phansi. Baba, iqiniso elingephikiswe ukuthi uma umuntu ekuncishe noma wakuphuca u-MC usuke ngesingaye ethi uqedile ngawe, ngoba awuyisho into efunwa uwe, awuyenzi into ethandwa uwe, awuyenzi into ezojabulisa wena, kodwa wenza into ezojabulisa lo okhetha ukuba no-MC ngoba uyamfita amtshela into ayifunayo. Kodwa-ke alivinjwanga icebo likaThixo. Ngokulalela kwami nakuba ikhona impi icashile, kophumelela uNkulunkulu icebo lakhe lafezeka. Okuhle kukhulunyiwe ngomntwana kaNkulunkulu. Kusho ukuthi lifeziwe-ke likaThixo icebo. Isizotha abesidinga inceku yakhe isitholile. Okunye-ke nokunye hayi sekubeka laphaya. uNkulunkulu asigcine nje, akugcine mkhulu, akuphe njalo nje amandla. Kuthi maziqhamuka izimpi sizibonakale isekude, sihlabe ngedolo phansi simcele asiphe i-backup ngoba yakhe. Uqhamuka nenqwaba yamadoda, uqhamuka ney'nkumbi, besiphela impi yesitha. uJesu Kristu inkosi, siyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela egameni kaJesu Kristu, baba nomama. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiletha kakhulu ukubonga, indumiso kubaba uNkulunkulu. Ngibonga nje namandla egamani lenkosi uJesu Kristu oyinkosi. AbaseRoma 10:9. Jesu Kristu inkosi. Ngibonga kakhulu baba ukuthi uNkulunkulu uyasisiza, uyasivikela ngenxa yaleli gama. Ngesonto ntambama sengiyavala eminyango, ufika nje ukuthi bese ngibeka indwangu, kunefantu lapha ngaphansi kwesivalo, bese kunendwangu engiyibekayo ukugcika lapha ngaphansi kwesivalo. Ngisayithatha nje indwangu, kube khona lento njena engqondweni yami, khuluma nje indaba yokuthi inyoka njalo ijwayele ukuthi ingene la endlini, kodwa anganaki. Bese ngiyithatha indwangu ngiyiphakamisa, bese ngibona ukuthi hayi, ayikho lutho futhi akho lutho kusala phansi. Ngiyilungisa indwangu ngiyelule. Sengiyaqala manje ngizama ukuthi ngiyibeke phansi, vele kubhinqile inyoka khona lapho, kanti ngiphakamisa indwangu vele inenyoka. Ngize ngiyayelula, inyoka ikhona lapha, inamathele khona lapha endwangweni. Ngibone lapho sengithi ngiyibeka phansi indwangu, ngicika phansi kwesivalo, vele ibhinqile inyoka, ngiyilahle phansi indwangu. Bese kufika lapho khona ithi mayipaquza vele ingene phansi kwendwangu. Sengiyofuna iy'ntokwe manje ukuthi ngiyishaye, sengishaye phezu kwale ndwangu lena, lapha le ndwangu lena ecashe phansi kwayo. Ngishaye ivele ibhinqile-ke lapho, ngiyishaye ishayeke-ke ife inyoka, bese ngiyikhiphela phandle. Sengizama ukuthi ngithintitha lapha-ke indwangu lena ekade icashe phansi kwayo ikuyo, ngiyithintitha indwangu, inyoka ayisuki, iyalenga lapha. Kanti kusho ukuthi ibithi iyashaya, ithi iyangishaya. Indwangu lena igcwele lapha phakathi emlonyeni wayo inyoka, igaxele ngamazinyo la phakathi endwangweni. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi kusho ukuthi ibithi iyagadla. uNkulunkulu kusho ukuthi yavele yabamba indwangu, yavele yashaya indwangu, amazinyo avele agaxela lapha endwangweni. Kuze kwabiza ukuthi ngizama impela ukuyishaya, sengizama ukuthi manje ongcono ngathi ngilimaza ikhanda ukuze
ixazululeke lapho isukela phela, kungathi ngiyinquma ikhanda ukuze isuke lapha endwangweni. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu baba ukuthi hey sivikelekile lapha ekhaya lethu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi. Amen.